Ngiyanibingelela nonke bahlali. Ngiyacabanga ukuthi vele nisaphila. Hey, waze wasigcona u-AKA benoNakia Nakai. Yo, hey, baya-enjoya labantwana, losisi nobhutiza. Uyabona nje ukuthi basipostele isithombe ebesikhombisa khona ukuthi basemathandweni, hayi into yokudlala, basemathandweni. And then uNakia uze waposta vele ukuthi uyamthanda umyeni wakhe, not umyeni, uboyfriend wakhe u-AKA. Bayasho ngendlela abathandana ngakhona ngayo, nayo AK vele uvumelana nako ukuthi bayathandana lokhu okungaphezulu kwenani. Uzuyayichaza-ke indaba uNakia ukuthi vele mabesemathandweni sometimes uzamphekele ufishi lothandwa couple njabe couple ethandanayo, awupheke. Kodwa futhi mayiduze kuneney'nsolo zokuthi kunengoma ezophuma ezoshisa ikhotha, ezoshisa ikhotha. Lapho bengibabona begqokile kahle, bebahle, begqoke iy'ngubo zabo eziphinki, and uyababona nje ukuthi bahappy. Yazini umona ngesinye isikhathi awufuneki. Sometimes kumele ube happy for omunye umuntu, ungammonazeli. Yazi le couple ijabule kuhle shem, akukho kunye esingakusho ngayo, ikona nje ukuthi ijabule. Ikona ke phela ukuthi uyazi inkundla zokuxhumana ukuthi akwenzeki ingabi khona bazokhuluma, bazongena bakhulume imizwa yabo. Njeba manje abanye bathe bangena, abanye bababongela. Yazi nje bababongela ukuthi baya understanda uthando lwabo, aliqhubeke njalo lungapheli, baleke nje vele beqhube njalo. Babe bekhona-ke phela nabanye abakhomentayo, abakhuluma ngokuthi ungene ezicathulweni zendoda yomngani wakhe. Ongubani na? Ongubonangi uNadia Nakai. Ungene ezicathulweni zomyeni wakhe oyindoda yakhe. How can uyongena ebhlukweni le ex yomngani wakho? Kodwa ke phela uyazi ukuthi uMzansi uyakhomenta noma yini leyo ekumele bayishilo ngokuthi ungena kanjani ezicathulweni zamngani wakhe, ekubeni yena nomngani wakhe bebemathi nolimo. Kodwa manje ukhonile ukuthi ayongena ezicathulweni zakhe ukudata i-ex yakhe ubonanga. Kodwa ke phela ayikho into izoshiwo ngoba uthando leli uholele lapho lufuna ukuya khona. Abanye ke babekhuluma ngokuthi ngendlela aphoze ngakhona nje bemqabula endlebeni, ungafunga ukuthi olimo luka AKA lumenza abe lumvusa imizwa, lumenza azizwe afile ngazuthi khona lokhu okufuna ukwenzakala. Hawu Nkosi. Hayi kodwa ke asithembe ukuthi konke kuzohamba kahle phakathi kwabo ngoba uthando lwabo basho balibeka ba esigangeni ukuthi abafihli ukuthi bayathandana. Njade ngisanitshela ke bakwethu ukuthi bazokhipha ingoma ezoshisa ikhotha very soon. Bengathi ba-record ndawonye bobabili, so bazokhipha lo mculo. Nuthokozeleke, nulangazelele umculo wabo abazowukhipha.
ngiyacabanga ukuthi uzobe ushisa njengendlela vele niyamazi aka niphinde niyamazi uNadia Nakai naye ungomunye nayo yiciko shuthi bapheke into evuthiwe. Asithembe ukuthi bazokhipha lo mculo nizothokozela, siba supporte mawukuthi badinga support but angazi abaningi bithi kodwa ngiyazi ukuthi usupport kunina bazolithola, sibalandele njalo. Ngiyabonga ke mina ke awuthi ke ngishaya ikhona ngiphumi. Ngiyanithanda, ningilandele niphinde futhi ningisubscribele njalo njalo. Nginithanda ule kuhle kwethu phazi yegwayini.